TUT FM 96.2 your ultimate dial usahleli nami ke lapha osefisa ukuhle ngwakamsimango isibonga imizuzu njengamanje iqopha lapha ukuthi kusele imizuzu ngama22 ngaphambi kokuthi ibumbane lapha ehora lesibili usekhona ke uma wami la emsakazweni sawubona ma. Yes, ujani sibona. Ngiyaphila ujani? Ngiyaphila. Hayi ngazama ukukufonela wanyamalala bekwenze njani vele athi ima kancane hawu nakho ngazama ukukufonela wanyamalala bekwenze njani? Birthday ihlangene nomsebenzi usuku lomsebenzi ozizwana. Kodwa nathi ne-birthday so umuntu uyaphithizela nje. Manje into yenzile namhlanje nje engathi imnandi ke ebonisa ukuthi birthday yakho namhlanje noma into abakwenzele yona yipi? Ama-colleagues wami bahlanganisile bathenga inyama bathenga ivosi yo ngifuthi ngalendlela esimanga bangisurprisele ngijabulile angifilanga nokuthi kahle I'm at work because bengenzela nje yonke into kwamnandi kwane-birthday cake enjoy. Nje khona umuntu engifuna ukudlalela yena la ngifuna umuze nangu umlaleli wami lona ubethe birthday kuwena. Oh wow. Okay. Happy birthday to your mom. Happy birthday, Mama's Fiso. Happy birthday, Mama's Fiso. Hip hip hooray. Hooray. Abinelanga mnandi akhula. Inkosi ngibusisi. Uthi happy birthday kuwena umlaleli. Ngiyamuzwa kodwa ngaze ngabonga hayi nilenzile usuku lami. Ngiyabonga kakhulu nakuwe ndodana ngibonga kakhulu sami nje and all the best ngibonga kakhulu TUT FM 96.2. Siyabonga. Into oyifisayo sengizokudedela into oyifisayo nje kule birthday yakho manje wacela into oyifisayo yini noma na ufuna uba nemali eningi. Hey mfethu oletha uqumbe. Ikhanda liduma. Ngidla inyama every day not just on my birthday. Awambe kahle ke ma ingoma ofuna ngidlale yona iyiphi? Before ngisho ingoma nje ngiyabonga ukuthi ngifike kule minyaka engikuyo niyazi kuthiwa ngeminyaka abantu besifazana funi ngayi. Awuyikhivi nje manje. Kodwa umuntu has been blessed kakhulu uNkulunkulu ukhona just nokuba nendodana njengamanje you are making us proud. You are making me proud, very proud. Ngijabule kakhulu ngihappy nokugcinwa ke kulesikhathi sonyaka unyaka obumubi but umuntu connect afike December so nje siyabonga kumdala. Ma. All right sibonga kakhulu ma ingoma ke sesiphuma. Ingoma ngosolundi ngosedeni Delton. Bayazi imisebenzi yakhe. So siyabinga ngiyidinga ngicela ngikhuzana ingoma ethi ijele sesiyaphuma ke sibonga kakhulu lapha kumama. Happy birthday mama nangukhuzani uthi ijele emsakazweni wakho TUT FM 96.2. Happy birthday. Wow ngiyabonga thank you bye. Siyabonga nama. All right ngiyabonga madam. Ngirecordile ngizokusendela ivideo. Awu kahle now please now. All right.